Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngumfethu Ntuthu ngakumalo bathi ilast bona magumede mhlabe emangabe usemusha la ikhanzo phinde ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu, abawuvali umlomo abantu ngomfundisi ogila izimanga. Lo mfundisi ke ubonakala kwenye amavideo kwesinye isikole laphana ke etshele ingane zesikole ukuthi asikhiphe wonke ama-drugs ke laphana kubonakala kubusapha ingane zigcwele phambili laphana ziphosa ke okwama-drugs ke. Kwaziyo ke ukuthi lesikole sidume kakhulu ngezingane ezisebenza laphana ke ama-drugs. Ingane zakwethu ke ngandi kakhulu mina ingane zakwethu, ake ngithathe ngibeke kule video uzibonele ukuthi kwenzakalani mangabe izingane ke ezikhishiswa laphana ama-drugs zingakhonjwe ngamunwe, kepha nje kusebenzisa laphana igama lika Jesu ukuthi umfundisi ekhiphise izingane ama-drugs. Angazi mina ke ngane zakwethu mhlawumbe ukuthi wena kuzothina okwakho ukuphawula ngemva kokubona le video. Mina ke okwami ukuphawula ngiyasincoma lesenzo samfundisi ukuthi adile nama-drugs laphana, hayi labafundisi abawisa abantu for nothing. Wena mhlawumbe luthino lwakho uvo asivele hlala phana comment section ungixoxele kabanzi ukuthi namhlanje luthino lwakho uvo ngalolu daba. Ngilasibonise ngiphuma kanjani ngane zakwethu, ngiyathembisa kodwa ngiyabuya kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nisiphatha kahle nemsulu mnandi, ngithanda kakhulu. Kichumani. Wena uyifihla iphambeko zakho ngeke uphumelele. Njengoba uyifihla ngeke uphumelele. Zikhipheni manje ekhwameni nikulethina. Sheshana. Ziningi uNkulunkulu uyangitshela inqwaba egcwele ekhwameni emaphaketheni. Usukanise nakhona phambili. Angifuni ukuza kwena. uNkulunkulu ayikho angangitshela yona. Ngizokutshela ngizozama ukubamba isandla ngitshela uphethele esikhwameni sakho manje. uNkulunkulu ungitshele yonke into lesikole lesi. Sheshana phonza zonke idakamizwa zonke. Ngicela zonke madoda. Zonke mantombazane zonke. Mantombazane. Ophethe isigubhu sejuice eseklasini akasilande manje. Asefaka into zakhe ngicela ngikulethela nako. Kichimani chime yonke into idakamizwa nayi. Yini le igama lami? Let in there. Was akekho sokubopha lethana incika le ngithi yabonga ngathi juice ngicela ngithembe kanethe zonke idakamizwa. Sheshana ungayiphonza ifana waza nje ungasabi beka nikhona la. Ngicela nonke ninezigubhu ezinencika niyoyilanda ingakubulale. Ngijimani nokulanda zincane lezidakamizwa. Uthi uNkulunkulu mina nginenqaba ezidakamizwa la engagcwala uplastic. Ake nigijimeni lethena zonke lezo zidakamizwa okaphela ngaphambili. Usiza kulokho okulandelayo: ukuhlola, ukukhipha isilwane, ukuqinisa ikhaya, ukulapha umeqo, ikhanda lingapheli, umhlumo ongapheli, umkhumiso wezimfuyo, ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe, uhlanga lwamathwasa, ukuvusa imizwa, ukukhuphisa imithi yabathakathi, ukubamba umthakathi. Uyatholakala kule nombolo 064 793 8826. Woza kuDr. Nyathi uzothola ukusizakala.